suphenya manje manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa wavuma amaphela solobona umendo suphenya manje manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa wavuma amaphela solobona inhliziyo yami ngilahlile manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa wavuma amaphela solobona inhliziyo yami ngilahlile manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa wavuma amaphela solobona ubano ngadela bakwa manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa wavuma amaphela solobona ubano ngadela bakwa manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa wavuma amaphela solobona umendo suphenya meno manje udliwa inhliziyo okwama lithi ngiqondwe ukufa Sanibona nemakhaya straight talk nombovu ngithi ke asiqaleke manje sikubuyele kule topic sesikhuluma ngayo sasikhulume ngayo episode number 2 sathi thina masibuka episode number 3 sobe sikhuluma ngale topic le emayelana nokuthi liyini lobolo because wonke umuntu kwakhuluma ngelobolo nje kodwa manje egcineni akanalo ulwazi ukuthi yini lobolo ngoba nosifazane uyafisa ukulotsholwa kodwa manje akazi na ukuthi yini lobolo omunye ukabheka izinkomo athi uthi inkomo nje phakathi manje kunemthelele engenelelayo njengokuthi kuyenzeka uthole ukuthi nawo wesilisa usuhlukene noma wengane kodwa manje uyafisa ukuthi uyilobole ingane yakho whether yesifazane noma endoda kodwa manje awazi uzoqala kuphi uzokwenza njani ngoba wazi nezinkomo ekhisholayo ingane yomfana wazi nezinkomo ekhisholayo ingane yentombazana so manje yikho ngithe angivule le topic le ukuthi nawe ukwazi ungenelela noma ukwazi ukuthola ulwazi lapho khona ekhaya noma semsebenzini noma semgaqweni ukuthi yini lobolo ngoba manje egcineni uzohamba ungazi uzwe ngabantu ugcine wona izinto so manje bakhona abangisendela ama video ke emakhaya ke bengichazela ngakho lokuthi yini lobolo ngolwazi labo ngokuthi ngoba phela njengoba sabantu nje ngesintu nje ilobolo linendima elidlalayo so nje lama video ngizowadlala ke lawa mengiwadlala ama video ngicabanga ukuthi uzoba nalo ulwazi ngoba ku straight talk nombovu siyafundisa la egcineni ukuthi ube nolwazi ngezinto ezenzakalayo nasempilweni ngoba nawe uyolotsholwa noma uyolobola wenze ukuthi unesifiso uyafisa konke lokho kodwa fanele wazi ukuthi kwenzeka kanjani konke lokho nokuthi izinkomo abakuthiwa zu11 zafika kanjani ngoba ke bayasha abanye bathi khona waeda izinkomo zazingaka sasingaka abanye bayasha bathi uma wengane esezele izinkomo ezinye ziyaphuka so manje ngiyafisa ukuthi nawe ke la ukhona ube nalo ulwazi ukuthi kwenzeka kanjani ngakho konke lokho kuze kufike lapho ukutheni whether ziediwe noma ziphukile so straight talk nombovu hlala lapha ekhaya ke ulalele njengoba ngithi siyafundisa nje la kunjalo ke so next time uma ufuna futhi ukuthi ungene kuma topic la ngewa video yakho wenza nje ivideo yakho 2 minutes ya 3 minutes uyisendele ku number ethi 068770 4783 othi kuphindele futhi 068770 4783 WhatsApp number le yami eza kumina straight usendela yona nje ivideo le yo video fanele ibe 2 minutes 3 minutes ihambisela nezo hlobo lezo ezobe njani ibhekele naso so njengamanje ke
asekhona ke sizwe ukuthi bathina abantu abanolwazi nabanye abaphikisayo ukuthi sa right lekhathi samanje ukuthi siloko ulobole soyizwela ukhumbula ukuthi konke lokho kukhulunywe la akubhalwanga yimina azange ngibahlohle noma ngibatshela ukuthi abathini cha kuphuma nje esifubeni sabo so straight talk nombofu hlala uhleli khona uvule nje indlebe namehlo ulalele danke